Emakhosini umhlambululi isigodla amanzi nentaba abemvelo. Selinekela imvelo. Emakhosini please, if you call yourself a prayer warrior, noma umntana wamathongo, noma umntana ophahlayo, okhulekayo, please stop these bad habits. Sizoyiqala kwi-relationship side, marriage side. We've got abantu abama-prayer warriors, abantu abasahamba abayenza inhlambululo zokukhanya, kodwa ama-bad habits abawayenzayo. Number one, kwamele kubonakala ukuthi uyakhuleka. Asithi iba isidomo, kodwa senikhulumele safuthi. Awukwazi ukuthi umoya okuyenza ukuthi uhlanyela abantu. Right now, njoba ngiyisa ngapha kuma relationships, abantu bakamoya abathi I'm spiritually gifted, noma I'm a prayer warrior, noma ngiyaphahla mina idlozi lami ngiyalazi. No. Baphethe ukusa. Yekelani ukuzenza ngathi umoya mawuphakama uyenza ukuthi niloko nithethisana nabantu. Right now, kuma relationship last aninawo because of lama bad habits. Nikhala ngokuthi ngifuna i-sense of belonging, anginamuntu. Bheka i-behavior yakho. Uyathandaza, ugqoka i-uniform yenkonzo, uphatha iBhayibheli, ugqoka amabhayi wobungoma, kodwa same applies nabafundisi abo bishop. Nenza the very same thing. Into enizikhipha la ngomlomo wenu azibonisi ukuthi niyakhuleka. Inkinga azize kuwe ungazilandi. Ama behaviors enu emishadweni nakuma relationships. Namhlanje we do have a prayer warrior etshele indoda yakhe ukuthi useless. Namhlanje uzakithi bahlambululi ngama backyard because of awufuna ukurealize ukuthi wathini kule ndoda namhlanje efele ubudoda engeke ikwazi ukuthi iqolise njengomuntu wesifazane. Utheni kuyena? Umuntu wesilisa namhlanje, umuntu wesifazane ingathi uyamrape uma nikucansi wena naye. It's because of into enizikhipha la. You don't behave like that uma uthuzbiza umKristu. Uma umKristu noma sithi we are a prayer warrior or umntana wamathongo, lapho kwamele kube ne self discipline. Awukwazi uku-argue njalo nomuntu wesilisa, awukwazi uku-argue njalo nomuntu wesifazane. When are you having a nice time? Or when are you having a fun time? Because akufanele kube khona okusabayo. Why ngisho njalo? Not always the case. It's just that idrum yekuthi umfazi uya abuser is so loud than yendoda. Maningi amadoda abuzwayo. Maningi amadoda asaba abafazi. Let me tell you as umhlambululi. Baningi amadoda ashadena nefamily yabo umfazi more than ukuthi ushadena lo mfazi. Uma ecabanga ukuyekela lo mfazi amhlukumezayo, usaba umfazi, usaba ifamily yalo mfazi. Lokho ukuthi naye ukhohliwe ngisho nabantu bakubo, kodwa usaba ifamily yalo mfazi ukuthi mangamyeka bazongihlasela. Uma uthi you are a prayer warrior, kunama bad habits ekufane kuwayeke. Number one, you need to cook for your family. You are a prayer warrior, especially ma umuntu wesifazane. Ukupheka ku spiritually. You need to have time to cook. You need to have time to wash dishes. Uma ulala izitsha zisesekhona kwizinki, khohlwa. Kuseseningi ekufanele kwamele ufunde health department lapho ne. You need to hygiene. Umdali into eholy ihambelana nezinto eziclean. Uma ukhuluma ngedlozi elihle noma ukhuluma ngamathonga amahle, ukhuluma ngobuclean.
neskin sakho yabona mina abantu abaningi bayasho ukuthi hayi ngihlezi ngiphethe imillion because of I look like a millionaire. Iskin sami sithi you are a millionaire. Nanoma uzibuza ukuthi labantu laba kanti ba ini uyinto ehloniphekile eclean ibalekile lonto leyo. That's why uzothola inyanga umelaphi wendabuko noma umfundisi kodwa umbona ukuthi umpunga nevaseline ayihlala ilama bethebisi. Uye esontweni lomuntu kodwa ye ngathi bekalela zirolela phansi kodwa uphuma endlini lo muntu lo. Ingubo ziyawasha mKristu. Ake ningitshele niwashe ingubo after how many months? 6 months? No, we are wrong. We are evil. 2 months we are evil. 1 month we are bonani la. Iphunga lakho akufanele laziwe. Ngumelaphi wendabuko yebo, ngumhlambululi yebo. Ama perfume angena aziphumele different kinds of ama perfume colognes. It's because of ngazi ukuthi once bathini utikoloshi bamzwisa ismell sakho uyohlala ngaso akomdidi utikoloshi ukuthi uphi ulokula akeke afike kwibasket yakho athola iperfume wrong. Bona lezinto lezi yazi ngathi zidinga ukuthi uhlale uzicabanga ukuthi 1 + 1 is 2 angeke abe u3 obvious. Washani ingubo zakho zibe fresh ngaso sonke isikhathi. Ishidi alibe fresh. Kukhona umuntu wesilisa oskepa abafazi abayi3 ngeviki ishidi solo kwaba yilodwa liwa. Namba nithatha imimoya. Ngithini nasiphe izitsha ziyawashwa. Ungashiyi lutho ngisho nasebhodweni ungashiyi lutho. Ziyafike ziyadla ushiyele bona. Yazi imimoya emibi iyahlanza nokuhlanza. Uzotshela ukuthi ukudla kwayizolo uhlanze nokuhlanza lapho. Washana izitsha. Thandazani ukuthi leli kitchen ngeke kungene umoya omubi. Speak live njalo ngaleso sikhathi. Angeke lesofu ngifaka uhambe before uyolala ngifaka umlilo ovuthayo la. Kuthi nomoya omubi ungakhona ukuhlaliseka la. Yonke indawo then uyayibona ukuthi ihamba kanjani. We work overtime kwamoya. Sisolo kusigadile kamoya ama bad habits enwayenzayo. Yekelana ukuchamela emabhakedeni niwakhiphe emini. Vuke ekseni abantu bangavuki ngo5 uyochitha mase kucala kubamba ukhanya. Yekelana ukushiya amakhimbi abantwana noma impahla engcolile isikhathi eside. I-wardrobe uma uzothi i-wardrobe yakho kodwa mawuyivula ukhipha so ubuyisele so. Bahlala botikoloshi banibheke lapha. Kula indawo abazifuna khona le mimoya emibi ihlala lapho. Please don't forget to like and subscribe.